uyiNkosi. UJesu Kristu uyiNkosi. Ngibabingelele abangcwele bonke egameni lenkosi yethu uJesu. Ngokukhethekile ngizobingelela ubaba umpostoli, ngibingelele umama umpostoli, ngizobingelela ugogo umpontshane, ngibingelele umkhulu umpontshane, ngibingelele umakhelwane, abefundisi bonke abazalwane abakhona egameni lenkosi yethu uJesu. Umama Mpontshane khona la emabhanoyini eJozini. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, ngenzela umusa engikuthanda kakhulu. Ngizokhuluma bekhona abomndeni wami, bekhona nabomakhelwane, bekhona nabasemzini wami egameni likaJesu. Ngingumama nje odelelekile, ngingumama ongakwazi ngisho ukukhuluma. Kwesinye isikhathi into ngathi ngiyayikhuluma ngathi ayiqondakali, ayizwakali, ngoba le language yasezweni kwesinye isikhathi ngiyayikhuluma ngoba ngumuntu ngiphila ezweni. Haleluya. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu ngoba wangenzela umusa, ngikholwa. Kwathi ngokukhula kwami ngabona ngathi ngihlakaniphile, ngikhulise ngezwi. Kwathi ekuhambeni kwendlela ngazibona ngihlakaniphile, ngathatha eyami indlela. Haleluya. Ngabona ukuthi le ndlela ayingisebenzeli, noma ngabe zenzeka izinto, kodwa ngoba kwakunezwi ugogo kwakuthi njalo uma ngabe sesithandaza ntambama athi likhona izwi elithi hlomani izikhali zikamoya ukuze nimelane namaqhinga kaSathane. Nanoma ngabe yisiphi isimo esivukayo endleleni, wothandaza mzukulu wami. Ngalibamba lelo namanje ngisalibambile. Haleluya. Ekukhoneni ekufikeni kwami namuhla ngizobonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonge kakhulu umndeni wakaMpontshane. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ningamukele nginjena. Ngifika la ekhaya baba umpostoli umkhulu, ngamcela ngathi mkhulu ngicela ukungena nje, ngingene ngokukholwa. Ngangakuqondi kodwa kwakunento yokuthi nje ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Kunezinto zasezweni ngibona zingangithokozisi, kodwa uma ngisendlini yokukholwa ngizwa ngiyathokoza. Umkhulu akazange azangilwise, wavuma, ngangena nokukholwa nogogo kuze kube manje. Namanje sibabikela ukuthi sicela ukuthi kube nenkonzo. Abazange baze bakhulume okuningi, bavumile. Yingakho nje nimukelekile la ekhaya. Singumzalwane nje, ngiyakholwa egameni likaJesu. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngokukholwa-ke ngiholwa ubaba uNsibande ebandleni lasentabeni yendlu kaJehova. Ngihamba nje ngiyayivuma izono zami, ngihamba endleleni yami ngiyaqaphela. Akukhona ukuhlakanipha kwami, akukhona ukwenza ngokuqonda kwami. Zikhona-ke izimpi endleleni, akusho ukuthi uma usukholwa yonke into ihamba kahle, kodwa kunama-challenge akhona. Okwakho ukuthi ngiyamazi umhlengi wami, ngiyamazi engikholwa nguye. Zikhona izimo zingekho, kodwa umethemba uNkulunkulu ukuthi uyonqoba. uJesu Kristu inkosi. Amen.